Bafowethu sithemba ukuthi niyaphila. Namhlanje laphana kuMadlanga Commission khona umnumzana uGeneral Sinona. uGeneral Sinona ke ubedume ngokuthi kahle ngokumazi kwami uGeneral Sinona i-head of Hawks eKZN. Okubukeka ke kwenzeka ungazi ukuthi namhlanje kakhulukazi uzozidefenda ngoba igama lika General Sinona belikade lixhumana kakhulu esoleka kakhulu ukuthi uyena owubhuza umfriend kaKhathi Matlala nanokuthi uyena futhi owasiza ukuthi uKhathi Matlala athole itender leka 360 million. Ngikhumbula itender yeyidumo yasemaphoyiseni ka 360 million tender yezimbulu. Lena uKhathi Matlala agcina athi waphuca yona yanikezwa iMetropolitan. Wasaba ukusho ukuthi ubani ama owners eMetropolitan wathi nje uyasaba nokukhuluma ngabo. Leyo tender yidube lenkulu ka 360 million. Ulena ke uNkuzimalanga lo obesolakala ukuthi uyena owasiza ukuthi uKhathi Matlala akwazi ukuthola leya tender. Uye kanye lo ozozidefender namhlanje. Abanye bamhleka bathi hayi uGeneral Sinona uxa kwesingisi. Anoke niyeke bafowethu ukuthi umuntu nje omnyama wakithi uma ngabe ukuthi izingisi siyamdida akuyona imother tongue yakhe. Ulimi nje umuntu ongelona alincele ebeleni hlukanani nokuthi nifuna ukuthi nimjudge ngesingisi. Akekho umuntu omnyama efuneka ajudge ngesingisi bakwethu. Anongijudge amangibhede isiZulu mina. Umuntu nje wesiZulu nomjudge amabhede isiZulu. Kodwa singisini no. Ningakhohlwa futhi asenawo uprofessor wesingisi. Akekho uprofessor wesingisi. Ningalokho ke nifuna ukujudge abantu. Khona abajudge la la esilalele khona babhizi bajudge isingisi sika General Sinona ngizwile lokho. Bekithi ake ngiqondise lapho. Kodwa okwami namhlanje kukuveza ukuthi ubani visit esinalo lapha kuMadlanga Commission namhlanje ozothula ubufakazi bakhe. I-defender leli bafowethu lizozidefender bafowethu. Uzogeza igama lakhe bafowethu ukuthi kahle einsolweni zakhe nokuthi abonakale kunezinkulumo nokuxhumana ngama WhatsApp no Mr uKhathi Matlala kwakwenzakalani nanokuthi baqale nini ukuthi kunga aqhele kuyena yabo, because ugcine kuveza ukuthi uqala ukuthi ayihlehlise kuyena ngalesikhathi esebona iarticle noma iadvert eyayikhuluma ngoKhathi Matlala. Waqala ukubuzwa indoda kwenzakalani yabo, yaqala ukumkhathaza lonto le ukuthi uKhathi Matlala engathi unomgunyathi phakathi. Waqala ukuthi amquestione ngalomgunyathi, waphinda futhi wazombuza lapho esebona khona ukuthi sekushinjwe iownership noma uKhathi Matlala useyishintshe ukuthi akaseyena umuntu oyidirector noma uyi-owner yecompany useveza omunye. Yaqala ukumkhathaza lonto leyo. Yilapho uyakuveza lokho ukuthi ila yaqale khona ukuthi akhathazeke ngalokho ukuthi hey ngeke ndoda waqala ukuthi ukunciphisa inyawo ukudonsa inyawo ukuthi bekhulume, kodwa phambilini bebekade nje bekhuluma yonke into iyaphambili bezwana noKhathi Matlala as brothers kanjalo. Okunye ke esibuye sakubheka kwathanda ukuvela engazi ukuthi kunama message noma imkhafazo ayethunyelelwa umnumzana uGeneral Mkhwanazi awayithumelela yena uGeneral Sinona lo oyibiza ngokuthi yayikumthusa noma yayikumsabisa, abanye bathi ukugwajisa yena ngezingisi ukuthi kwakuyi-threat. Ekugcineke kuba nesiphithiphithi lapha lapho khona kubukeke ngazi ukuthi uleading witness engazi ukuthi umnika ithuba lokuthi akufundwe loyo nto leyo. Kwagcina kube ngazi ukuthi kuba nesiphithiphithi ngoba kunamagama akhona lapha phakathi ekufuneka aphume kwezokuxhumana. Kwagcina kuthiwa hayi ngeke akuhoxe
kwathiwa uhamba umhlebele wemmeli wakhe ukuthi iliphi igama ekufuneka ngaliphathi wagcina nommeli wakhe seyakuyena ke phela ke uSinona wagcina ke manje esebhajwa ke lapho ke nesesikita wakhuza ke uCommissioner uMadlanga ukuthi hayi engathi lento isithathe isikhathi yini singayibeka eceleni nizobuye niyipakishe kahle nihlele ukuthi ikuphi ekufuneka ekukhulunywe ikuphi ekufuneka engakhulunywa ngcono ubuye ebese qhubeka uGeneral Sinona athule ubufakazi bakhe ngicabanga ukuthi ake nginibeke kanjalo bafowethu kwesithole ngempela kanti ubani lo General Sinona sisazobheka ukuthi nasenkulumeni kahle kaGeneral Mkhwanazi wayekathi uGeneral Mkhwanazi emsola ngani ke nje uGeneral Mkhwanazi kodwa nje yena engathi waye chumele kakhulu nekati elimnyama leli esikhuluma nje elila eBhongweni eCockstad inkingi lapho ke namhlanje kodwa nje sino General Sinona oyi-head of Hawks KwaZulu-Natal noma owayi-head of Hawks because ziningi izinto ezishintshile nami anginalo manje ulwazi kwenzakalani ngempela kwezama Hawks nina besilo